Ngobamba kancane, ngobamba kancane bakutheni. Awuhamba kahle mfowethu. Nazo nazo nkabi yami. Waphela mfowethu. Hayi right right. Right mfowethu. Eh nkabi ngathi ngiyakufanisa. Mina Sure sure ngiyakufanisa mfowethu. hayi mfethu ungifanisa nobani? Awusho wena uMagic lo asayile ndawo. Oh hayi bafo hayi mina bafo. Hey. Oh wena. Hayi bafo mina benganayi phela ukuthi khona umuntu osengangirecognize. Ngena la nkabi. Nazo nazo. Awunawo uhlala khona la nkabi yami. Ya ngwakhona la emaphephetini. Wakhona la? Ya ya nakho ikhaya la. Mfethu mfethu. Mfethu. Yebo mfethu. Nani mfethu into yenu mfethu. Niyazwa? Dankie bafo, dankie bafo. Ngiyashaba mfethu. Ngiqhubeke njalo yezwa? Hayi siyabonga mfethu. Mfethu awulokhuza mfethu imali. Awungiphile into account number yenu mfethu. Uyasebhenki? Yes yes mfethu. Oh. Ngifuna mfethu ukushaya ngemayana nje engathemba mfethu encane hayi mfethu hayi. Okay bafo. Futhi mina sengiyobona nge-message isingene manje. Hayi izongena mngane wami. Hayi bafethu inhle inhle into wena enenzani yezwa? All right bafo, sibonge mfethu. Sure sure. Sure. We baba, Yeah. ayikangeni imessage. Hayi bo mfethu relax mfethu musu utatasela wena. Message izongena mfethu. Uzoyithola imali yakho. Yabona nje ukuhamba la shona uthi ngasesiqobeni Eh, la. Ufuna lapho ekuliwa mkhanga. shona phesheya. Indawo yakithi yonke le. Wena eyakho indawo zokunikeza yonke le. Lapha semtulweni. Lapha semtulweni uze ungashoni ngalo kwenkomo. Oh. Oh. Shuthi inkomo. Ehhe wena khona ihlahla la. Eh eh baba, imali ayikangeni. Sayilindile imali namanje, imali ayikangeni. Izongena mfowethu imali, izongena mfowethu imali. Khululeka. Izongena mfowethu. Uyabona ngihlanganisa yona nami imali ubona. Imali ayikangeni. Izongena mfowethu imali. Hayi khululeka. Lo awuzoyithola nkabi imali. Relax, dedela igazi. Awungamnaki, ungamnaki, ungamnaki. Hey baba, hey baba, hey baba. Hey. Imali ayikangeni. Imali ayikangeni imali. Yabo yabo yabona suba nesidina manje. Cha, ngayithola imessage short imali. Eh, Awungahle futhi phum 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 phum. Jesu! Futhi ham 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 ham. Wena hey, suba ngesicefe manje awuboneni. Ukuphazamisa manje. Shit. Hey, phela bamba icefe kuseni. Wena awusho kwenza incezo engaka? Anginankinga neziwu-12 mekuwukuthi nawe uzona. Ah, incezo eziwu-12 umncane kanjena. Yini ngithinta lana? Cha, we baba, le mali bengangeni la efonini. Ima wena ungena kanjani ke la endlini? Ungena Cha, kanjani? ngidinga le message lena. Cha la eh ungena kanjani lana? Wena Ya masineka mfana. Eh mfowethu, hey, hey usizi lungenhla mina ngami. Yini masineka mfethu ukhuluma mfethu ungafeli ngaphakathi. Eh mfethu, umuntu engithandana naye mfethu uyangishithela. Hayibo masineka mfethu. Eish. Ngisenkingeni nkabi yami hayi. Mfethu sorry kuzolunga masineka. Hey kodwa masineka mfethu obe yimina mfethu. Ukwazi mfethu ukukhetha umuntu. Umuntu ozokwazi ukumbona ukuthi hayi lo uyakuchithela. Hayi mina wamasineka mfethu. Hayi akangijitheli inhlobo mfethu. Ngabe ngidlala ngawo mfethu. Awuchitheni nhlobo nhlobo. Hlobo masineka mfethu. Awona isichathazele nathi phela bafowethu. Hayi kanti lutho masineka mfethu. Funa umuntu wakho nje ukwazi ukumfunda nje kahle. Kancane kancane. Ungayijahi izinto mfethu. Kanjani? Awuchaze. Funa umfunde mfethu indlela enza ngayo. Yabona nje mfethu umfunde umuntu wakho. Uyibuke nendlela ayihambayo. Uqaphele mfethu. Ngiyakutshela uzobona lapho. Ngeke akuchithele. Wena nesho ukuthi akuchitheli wakho. Hayi masineka mfethu. Hayi mina mfethu ngineshono wami ukuthi angijitheli mfethu. Usho kanje? Ngamfonela ngisho manje mfethu. Awumfonele. Awu umfake ngo private number. Hayi ubala lelo Umfana la ngiyamthemba. speaker futhi. Hayi ngizomfonela khululeka. Hello? Hello babe. Qagela ukhuluma noba. Hawu KP sithandwa sami bothi ngeke ngikuzwe yini? KP. Hayi awukuyena uKP. Hawu, Mzwandile, usudlala kanjalo manje siyangipranka Mzwandile sithandwa sami. Hayibo awukhulumi nomzwandile mfethu. Hawu ma, oh hawu wena Sibusiso sithandwa sami. Hayibo wenja. Khuzeka awukhulumi nomzwandile. Hawu sinami sithandwa sami. Uwena mangithi lesithatha sulemambe esingishelayo. Hayibo. Baby. Hayibo, umzwandile usinam. Hawu ukephi? Akuchitheni ngalami. Muthi kanje. Yeza nalo. Angithele. Weba, nalo. weba. Ayikangeni imessage la. Ayikangeni imessage eshoyo ukuthi imali ingenile. Le mama. Cha lo muntu angimazi mfethu. Uvela ngena, ngimazi mfethu ungena kanjani lo. Jesu! Ngiyamkweleta. Ngamthembisa imali mfethu, ngamthembisa imali ngathi ngizokunikeza imali. Eh. Ma mfethu anginayo imali. Cha mfethu umuntu 100 rand noma 200. Cha mfethu ungiboleke. Khokhele umuntu sengibangela isicefe. Mina ngizobuyisela wena mfethu. Uma kuthi unayo. Cela mfethu. Wena kade ungihleka kanje? Ah khule mngane wami. Uyazi nawe mfethu. Kade ungihleka kanje wena. Isitini esila, isicefe imithi. Kunokungihleka lo kade ungihleka kona kodwa. Ngiyabonga mfethu. Vele ngakasinqumela isikali sakhe. Hawu kwaphuma nobovu. Me. Le mali ayiphelele. Ah eh, ngangasho imali mfethu phuma nesicefe sakho ucomphumele. Hamba. Ngamvezi? Angeke angafeli madoda. Ngiyadlala. Hayi ima, ima la khumsha kanje. Hayibo, yini ngithintayo manje? Cha webafo. Ayi umbi. Mfethu kwesha sideke singaka lo baba. Hello baby. Eh mina kumele kumele aqale. Oh. Qaqela ukhuluma no uba mina manje njalo. Mina kumele aqale. Hello baby. Qaqela ukhuluma noba. Uthi hello, qaqela ukhuluma noba. Umbiza ngobaby. Hayi wena. Sapractice. Okay, oza. Awu madoda, spa. Uzongihleka kanje noma Mali mali ifoni ngizoyiveza.